Ivangeli ngokukaMarku, ngenye izindaba zokuqala ngempilo kaJesu namasiko ezomlando wethu okuqala axhumanisa le ncwadi kumbhali wobuKristu obizwa ngoMarku noma uJohn Mark. Wayesebenzisana noPawulu futhi esondelene kakhulu noPetru. Eqinisweni isazi somlando sasebandleni uPapias ukhumbula ukuthi uMark wayeqoqe zonke izindaba zobufakazi kanye nezinkumbulo zikaPetru wazakha wenza le ndaba. Kodwa uMark akavelanga nje wahlanganisa izingxenye ndawonye. Uyakhe ngobuchule le ndaba kaJesu. Emgqeni wokuqala wencwadi, uMark wenza lesi simangalo ngoJesu. Ngokuqala kwezindaba ezinhle ngoJesu, uMesiya, indodana kaNkulunkulu. Manje okumangalisayo ukuthi ilesi sikhathi kuphela azokutshela ngaso lokho akucabangayo. Encwadini yonke uzokuthonya ngokubeka izenzo namazwi kaJesu phambi kwakho bese kukhombisa ukuthi abanye abantu baphendula kanjani kuye. uMark yakhe indaba kaJesu samdlalo onezihlakalo ezintathu. Esokuqala senzeke eGalile, esesithathu senzeke eJerusalem, esesibili sikhombisa uJesu esendleleni esuka kwenye indawo eya kwenye. Isehlakalo nesehlakalo sigxila endikimbeni ephindiwe. Isehlakalweni sokuqala bonke abantu bamangele ngoJesu futhi bayazibuza ukuthi ungubani lo Jesu. Esehlakalweni sesibili abafundi abazabalazayo ukuqonda ukuthi kusho ukuthini kuJesu kuba uMesiya. Bese kuthi esehlakalweni sesithathu sibuka isimangaliso sendida sokuthi uJesu uba kanjani inkosi yobuMesiya. Asingene kuye uzozibonela ukuthi isombululeka kanjani. Emva komugqa wokuvula, uMark uqala ngokucaphuna kubaprofeti bakudala uIsaya noMalaki abathe uNkulunkulu uzothumela isithunywa kuIsrael ukubalungiselela ukuthi mhla uNkulunkulu evela ukubakhulula abantu bakhe bese bayinkosi yabo. uMark wethula uJohane uMbhaphatisi njengaleso sithunywa. Ngenkathi la ulindele uNkulunkulu uqobo ukuthi avele, uMark wethula uJesu. Ngenkathi evela endabeni, amazulu ayavuleka, umoya kaNkulunkulu wehlela kuJesu. uNkulunkulu uthi, "Wena uyindodana yami ethandekayo." Emva kwalokho uMark ubeka phambi kwethu ngokufingqiwe umongo womyalezo kaJesu. Wahamba iGalile lonke ememezela izindaba ezinhle zokuthi umbuso kaNkulunkulu ususeduze. uJesu uqhubezela phambili indaba evela embhalweni yeTestamente elidala mayelana necebo likaNkulunkulu lokukhulula umhlaba wakhe. NgoJesu, uNkulunkulu ubuyisa ukubusa kwakhe phezu komhlaba ngokubhekana, anqobe ububi nempande yakho ezimpilweni zabantu ngokubamema ukuba baphile ngaphansi kokubusa kwakhe ngokulandela uJesu. Kusuka la, uMark usesinike ingxenye enkulu yezindaba esikhombisa amandla kaJesu ekuletheni umbuso kaNkulunkulu. Uhamba ephulukisa abantu abamzimba yabo iyagula noma abaphukile noma bangaphansi kwengcindezi yamandla obumnyama. Futhi uJesu wenza into kubantu bamaJuda okunguNkulunkulu kuphela onelungelo lokuyenza, uthethelela izono zabantu. Izenzo zikaJesu lana zizala izinhlobonhlobo zokunanela. Abanye bayamlandela yena baba abafundi bakhe. Abanye abantu abazi ukuthi bacabangeni. Abanye basaqhubeka nokungamamukeli ngokuphelele, ikakhulukazi abaholi bakwa-Israyeli, abamsola ngokuhlambalaza uNkulunkulu nokwenganywa ububi, kodwa kummangalisa uJesu ukunanela kwabo. Eqinisweni uyakunakisisa. Esahlukweni sesine, uMark useqoqe imifanekiso eminingi kaJesu ngemvelo emangalisayo yombuso kaNkulunkulu efihlakele. uJesu uthi umyalezo wakhe unjengembewu ewela ezinhlotsheni ezahlukene zomhlabathi. Abanye bayamukela, abanye abamukeli. Noma unjengenhlamvu yesinaphi encane, enganakekile, kodwa ikhulu benkulu imangalisa abaningi. Iphuzu likaJesu ukuthi impela unguMesiya oletha umbuso kaNkulunkulu, kodwa ubukeki ngendlela ebebewulindele ngayo. Lokhu kukhula kokudideka ngoJesu ezixukwini kuxhumene nombono ongikhiye kaMark awugcizelela ekugcineni kwesehlakalo sokuqala, ukuthi ngisho phakathi kwabafundi bakaJesu kukhona ukudideka. Ngisho nabo bayazabalaza ukuqonda ukuthi uJesu ngubani ngempela. Lokho kusiletha esehlakalweni sesibili. Siqala ngengxoxo ebalekile. uJesu ubizela abafundi eceleni uyababuza, "Nina nithi ngingubani?" uPetru yaphendula uthi, "UnguMesiya." Kodwa kuyacaca kuPetru ukuthi lokhu kusho ukuthi uJesu uyinkosi yempi enqobile evela ohlwini lenzalo kaDavide ozokhulula uIsrayeli kumaRoma. Kodwa kuJesu ukuba uMesiya kusho ukuthi uyinceku eyinkosi ehluphekayo kaIsaya 53 ezoletha ukubusa kukaNkulunkulu ngokunikela ukuphila kwakhe eJerusalema. Bacabanga ukuthi ukulandela inkosi uJesu kusho udumo, isikhundla nokubaluleka.
kodwa uJesu uyakucacisa ukuthi ukulandela yena kunjengokufa, ukuthwala esakhe isiphambano. Kusho ukuthi ulahla udlame nempakamo nobugovu, unikela ngokuphila kwakho ngenxa yabanye ezenzweni zemisebenzi nothando. Uba nenkulumo efanayo naba amahlandla amabili ovuthondaba lwayo yonke kusesitatimendeni sikaJesu. Ngokuba nayo indodana yomuntu ayizelanga ukukhonzwa, kepha ukukhonza nokunikela ngokuphila kwayo kube isihlengo sabaningi. Abafundi namanje abangaqonda, baphendula ngokudideka nokwesaba. Manje lana esehlakalweni sesibili, uMark ubeke enye indaba engukhiye enanela isingeniso sencwadi. uJesu uthatha abafundi bakhe abathathu uyanaba entabeni. Emva kwalokho isimo sakhe siyaguquka. Uyabenyezela ngokukhanya nenkazimulo, ifu labathulula. Lokhu kunjengenkazimulo kaNkulunkulu ka-Israyeli eyabonakala kudala entabeni yaseSinayi. Kwathi abaprofethi ababili abama ebukhoneni bukaNkulunkulu entabeni yaseSinayi, uMose no-Eliya, bavela eduze kukaJesu. uNkulunkulu wamemezela futhi, "Lo indodana yami ethandekayo." Manje ngokufaka le ndaba phakathi kwazo zonke lezi zingxoxo zesehlakalo sesibili, uMark wenza isimangalo esimangalisayo ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu ungukubonakala kwenkazimulo kaNkulunkulu uqobo. uNkulunkulu okhazimulayo ka-Israyeli uzoba inkosi ngokuhlupheka nokufela izono zabantu bakhe. Inkinga yesimangaliso esibadidayo sabasabisa abafundi ngenkathi besuka entabeni. Lokhu kusiletha esihlakalweni sesithathu. uJesu phambi kwabantu ungena ngokwasebukhosini eJerusalema kuyiphasika. Abantu bayamdumisa njengomesiya. Ungena ethempelini, uthatha igunya lakhe lobukhosi ngokuxosha abaphangi nezigebengu, evimba indlela yokwenza imihlatshelo. Lokhu kuqala iviki lonke uJesu ebhekana futhi ephikisana nabaholi baka-Israyeli, eshaya ukuzenzisa kwabo, bese bakha itu lokumbulala. uJesu uxwayisa abafundi bakhe ebikezela ukuthi iJerusalema nethempeli kuzochithwa kulesi sizukulwane, nokuthi abafundi bakhe bazokuhlushwa njengaye kuze kube sekubuyeni kwakhe ngelinye ilanga, ukubuyisa umbuso kaNkulunkulu ngokuphelele phezu komhlaba. Konke kuholela ebusukwini bokugcina. uJesu uba nesidlo sakhe sephasika sokugcina nabafundi, ukudla okuwuphawu olukhuluma ngendaba yokukhululwa ebugqilini ka-Israyeli ngokufa kwewundlu lephasika. uJesu uthatha lezi zimpawu uzinikeza incazelo entsha. Zikhomba enkululekweni esonweni nasekufeni okuzokwenzeka ngokufa kwenceku ehluphekayo uMesiya. Kusuka lana indaba yaphambili ekuboshweni kukaJesu, icala lakhe eliqulwa phambi kompristi ka-Israyeli nombuso wamaRoma uPilato, imphumela kwaba ukubethelwa kukaJesu. Uvuthondaba lakhona endabeni engukhiye lufana nezindaba ezibalulekile zesehlakalo sokuqala nesesibili. Ngaphandle kwalesi sikhathi, ubumnyama obehlayo, hayi ifu. Esikhundleni sezwi laphezulu elivela ezulwini, yizwi likaJesu elikhala phambi kokufa. Into emangalisayo kakhulu ibutho lamaRoma elibona uJesu efa, lamangala laselimemezela ukuthi ungubani uJesu. Nempela lo muntu ubeyindodana kaNkulunkulu. Ungumuntu wokuqala endabeni ukubona isimangalo esithusayo sendaba ngemvelo kaJesu, ukuthi indodana ebethelwe kaNkulunkulu engumesiya, uJesu waseNazaretha, ofele abangani bakhe nezitha zakhe. Emva kwalokho umzimba kaJesu wabekwa ethuneni. Ngosuku lokuqala lweviki, abesifazane abathathu kubafundi bakhe beza ethuneni. Bathola ithuna lingenalutho, itshe liginqiwe. Ingelosi yabazisa ukuthi uJesu akekho lana, ukuthi uvukile kwabafileyo. Yase bayala ukuba bahambe bayotshela abanye abafundi lezi zindaba ezinhle zokuthi uJesu uyaphila nokuthi uzohlangana nabo eGalile. uMark uthi babaleka ethuneni ngokuba babefikelwe ngokuthuthumela nokumangala, kabashongo lutho kumuntu ngokuba babesaba. Iphetha kanjalo incwadi nabafundi bakaJesu bekhombisa ukuthuthumela okufanayo nokudideka okuvala isehlakalo sesibili nesokuqala. Manje uma ubheka eBhayibhelini lakho uzobona ukuthi ivangeli ngokukaMark linezinto eziningi esiphethweni salo. Khona la uJesu uyabonakala futhi ukhuluma nabafundi bakhe. Kodwa futhi kunenothi lapho ekutshela ukuthi leso siphetho asiyona ingxenye yendabuko yencwadi. Lokho kutholakala kamuva embhalweni engenakuthembakala. Manje kunokwenzeka ukuthi isiphetho sendabuko salahleka noma uMark akaqedanga ukubhala indaba yakhe. Kodwa kunokwenzeka ukuthi lesi siphetho esingazelelwe sinenhloso yokwenza iphuzu. Indaba yonke igxile isimangalweni esimangalise abafundi bakaJesu kusukela ekuqaleni kuze kuba sekugcineni,
ukuthi uJesu ohluphekile wabethelwa wavuka onguMesiya indodana kaNkulunkulu nokuthi uthando likaNkulunkulu nombuso wakhe obheke phansi kumbuliwe ngenkathi uJesu efela izono zomhlaba. Manje le ndaba iphela ngaphandle kokuvala, iyakuphoqa mfundi ukuthi ulwe nalempica abadala yesimangalo ngoJesu. Ngabe uzobaleka njengabafundi noma uzobuka uJesu njengenkosi yakho bese uhamba ubatshele izindaba ezinhle? Nguwe kuphela ongaphendula leyo mbuzo. Ilokho ivangeli ngokungaMakho elingakho.